Angibingelele, ngiyabingelela Indumandumane 10-1 Dlamini lo eGoli, umhlaziyi wamaphupho ozimele. Ngiyacela kakhulu uma uzobuka le video uyilike, ubese ukhomenta, ubese ufollow. Uma ungafollowanga namhlanje sicela ukuthi bese usifollowa ngelinye ilanga elilandelayo, ngoba kwenza ukuthi sikwazi ukuchubeka simchazela amaphupho abalulekile lokho. Angibonge. Namhlanje asike sibheke amaphupho asuke abika izikweleti zabantu abadala noma inhlambuluko ekhaya. Namhlanje asike sibheke umuntu ohlezi ephupha ewasha emfuleni noma ewasha empompini noma ekorobha phansi noma esuke awumuntu esebenzisa into yokugeza something noma ngabe ugeza into ezimbali. Leyo nto le noma lelo phupho lelo lisuke libika inhlambuluko phakathi kwesimo senteli ekhaya. Kungenzeka kunomndeni noma kunelunga lomndeni eladlule emhlabeni lingazwani nomunye oyilunga lomndeni. Manje usudinga ukuthi kube nenhlambuluko phakathi kwesimo senteli ekhaya. Lamaphupho lawa futhi kungenzeka uthole ukuthi akukho ukuzwana phakathi emndenini, kudinga inhlambuluko phakathi kwesimo senteli ekhaya lasemndenini. Kulamaphupho njengoba ngisho asuke edinga inhlambuluko, elinye iphupho futhi elibika leyo nto leyo ukuphupha uma uvuka nomuntu oyikhehla noma uyisalukwazi, umuntu okushayayo ephushweni kodwa ekushaya bese ethi phatha indwangu noma phatha inkukhu emhlophe noma phatha into eyithize bese nenza into ewumsebenzi noma into eyitiya okukhombisa ukuthi ngicela ushwele phezu kwesimo sento yomndeni. Kunokwenzeka ekhaya kwaba nobanye abaphakamiselana ikhali kanti bayiligazi lasekhaya. Lokho kusuke kubika ukuthi ekhaya isidalwa siyalwa phakathi kobabili, lihlukanisa nina nobabili, kudinga ukuthi nihlangane nenze isolution yokuthi niyayidlula kulento enibhekane nayo ngoba kwenza ukuthi isidalwa sicheshe ekhaya phakathi kwesimo senteli ekhaya. Ukuphupha umuntu wasekhaya akunikeza noma acela indlu, ubese indlu oyicelayo leli phupho leli bese le ndlu mhlawumbe ingenziwa noma bese yenziwa. Emva kokuba eseyenziwe bese awu umuntu lokho njalo ukuphupha ufuna indlu, phupha lokukhomba indlu. Lokho kusuke kukhombisa ukuthi ekhaya asikho isidalwa ngaphakathi kwesimo senteli igceke. Lowo muntu loyo akangenile phezu kwesimo senteli ekhaya, udinga ukungeniswa bese enikezwa indlu ngokuphelele le elokhu ekuphuphisa yona akhelwa yona. Lokho kuyenza ukuthi ube umuntu ogcina udedeka kakhulu bese ube umuntu ongazi. Ngicela ukuthi-ke nisifollowe ukuze sikwazi ukuqhubeka nenhlambuluko. Angime la ngicela nigijimele ku-YouTube nithi Isithunywa Somoya TV bese nisifollowa nakhona ukuze nikwazi ukuthola amaphupho ngokumo kwakho. Ngicela ukuthi ungahlule ukuthi namhlanje sifollowe, ngicela ukuthi sifollowe phezulu kuthinte lento ebovu bese ufollow ukwazi ukuthola amanye amaphupho, uwasave, ucomment. Inkosi mayikubusise. Sicela ungadluli ungakhomentanga ezansi ubese usifollowa. Inkosi mayibe nani. Amen.